ngoba ukhethiweyo, ukhethiweyo. How is compounding in which you get your money from? Simple answer. Apela when we stand up, Sammy. Apela when we stand up, Sammy. Apela when you go get to you. Apela when you get to you. Apela when we stand up, Sammy. Apela when we stand up, Sammy. Apela when we bamboo, Rami. Apela when we bamboo, Rami. Apela when you go get to you. Apela when you get to you. Jerusalem, Jalo, Wami. Jerusalem, Jalo, Wami. Mwali bela wenu ngishiye ayipela wena uyithemba lami ngalahlekela enguwena angazi ukuthi mina ngenza njani ayipela wenu ngokhethiweyo apela wenu ngokhethiweyo ayipela wenu ngokhethiweyo Asamba but good boy pela wenu bambolami pela wenu ikoko